umprofethi ongahluli ofika nje umtshele ukuthi nginenkinga ekanje nakanje, abese ehlanganisa imithi owaziyo ukuthi umuntu ophethwe ukuthi ngimhlanganisela imithi enje ngimnikeze asho aphile. Ixhwele inyanga, abanye bathi ugwedla, kusho ukuthi umuntu owazi imithi lo abese lapha. So bonke labo bantu bawuhlobo olulodwa, bese bakhona abantu abayizangoma. Izangoma ziyathwasa njengoba wazi, zimisela abantu amagobongo, nayo imithi-ke zifundiswa kuleya process yokuthwasa, because isangoma besingeke sibe khona ukuba inyanga ibingekho, because umuthi waziwa inyanga. Then kube khona umuntu ongumthandazi, ongasona isangoma, ongayona inyanga, ongumthandazi nje. Bese kube khona umuntu owazalwa embethe, naye lowo muntu uwumuntu onabantu abadala, but akelaphe akathini, okwakhe ukuthi inhlanhla ibekwe kuyena. Wazala embethe. Yeah. Okay. Umbethe uzozibona kanjani-ke manje lo wazala elokhuzile embethe ukuthi yena uwela ngakuphi? Angithi uma kuthiwa umbethe kuthiwa ukhona umoya noma kukhona umuntu osuke umembethe ephila kuwena, angithi? Into yokuqala-ke ukuthi amahlombe, uzozwa amahlombe, ukusinda kwamahlombe njengokukhawula ukuthi kunento oyithwele ela emahlombe engasuswanga. Kwesinye isikhathi nje uma ehamba umuntu ezwe la ngemuva kungathi kunomuntu omlandelayo, kube ngazathi uma uhamba wedwa nje kube ngathi ungaze uqalaze ngemuva, yabo. Kwesinye isikhathi kube ngathi kunezwi elithize. Khumbula lento yemimoya akuyona into yesintu kuphela. Masizothi-ke mhlawumpe bekhona umuntu othi hhayi mina ngisindisiwe angingeni kulezi zinto enikhuluma ngazo. Noma singabuka iBhayibheli nje, uma ubuka iBhayibheli kuJeremiah chapter 1, I think verse 4 wakhona othi ngaphambi kokuthi ngikubeke esibelethweni sikama wakho ngase ngikwazi, sengikukhethile ngakwenza umprofethi. Umbuzo uthi-ke mayethi ngaphambi kokuthi ngikubeke esibelethweni, wayekuphi engakabikho esibelethweni? uJeremiah ngesikhathi emkhethe emenza umprofethi engakabi ihlwile, uthi ungakabi ihlwile esibelethweni sikama wakho ngase ngikwazi, sengikukhethile ukuthi ube umprofethi. Ayikuvezelini lento ukuthi naseBhayibhelini lento ukuthi abantu ngale kwethuna bayaqhubeka baphile ngokomoya, iyakuvezela ukuthi umuntu akavele nje, ayifani ne-COVID lento yokuba nabantu abadala okanye ube umprofethi ukuthi wavele waphefumula nomoya wangena i-COVID. Yinto le umuntu azalwa nayo, ayibone. Kukhona umuntu othi maye ephila uyazizwa uhlezi esindwa ngamahlombe njengoba ngisho, uyazizwa izinhlanhla zakhe ziyavuleka zibuye zivaleke. Kunalento engisho ukuthi kubane kube ngathi kunezwi elithize, waye uma ubhekene nento enzima kube khona izwi elikutshelayo liphuma ngala okanye yenza kanje, yabo. So mase eyohlola lowo muntu, uma kuthiwa unabantu abadala, ngithi-ke sekufanele abheke ukuthi uma kuthiwa akathwasa nasemaphupheni akakaze aphuphe isangoma, akakaze aphuphe ethwasa, akakaze aphuphe eshoba, akakaze aphuphe ebhayila sangoma, unalezi nkinga kuphela. So kuyiqiniso ukuthi unabo abantu abadala but akasona isangoma. Okwakhe ukuthi udinga ukuthi enzelwe umsebenzi wokwembula, embulwe kulungiswe lowa moya omsindayo emahlombe, uhliswe, bese umbulwa uphakame nezinhlanhla bezophila kuyena, aqhubeke nempilo aphile. Kubekwe izinhlanhla kuyena zokuthi uma kukhona into ekumele yenziwe emndenini
idlozi li-investe kuyena nomndeni uma kwenzeka abantu bengasebenzi, uyena muntu ekumele ukuthi abondle. Uyayibona leyo nto? Manje-ke uzothwasa kanjani-ke uma kunjalo? But baningi bayizangoma bathwasa ngayo le nto engisho. Khona nje omunye engimaziyo owathwasa nje wasuke eyohlola ephathwa indlebe. Eloyo ephathwa indlebe iphuma ubuvu. Wabuya impela ne-appointment yokuthi uziqala nini ngigama zokuthwasa wathwasa. Ngenxa yendlebe mkhulu. Angithi ngizama ukuveza ukuthi noma kungathiwa ugobelwe iqola ukurobhile, but nawe phela kufanele bese uba irobhothi, nawe kufanele enye into uyibone ukuthi ayikho le nto le. Okay. Yebo. Nakhu-ke nginenkinga ukuthi mangilele ngiyaphupha, ngiziphuphe ngisemanzini, ngisempophomeni, ngiziphuphe ngisolwandle, ngiziphuphe ngithandaza. Bese ngiba nenkinga ukuthi sengingasalele manje. Ngibe nenkinga ukuthi mhlampe izinto zami azihambi kahle, ngizondwa ngabantu nje ngathi kunezichitho engihamba nazo. Imali iphela ezandleni. Uma ngiphakathi nabantu abaningi, indawo enomsindo, angizwani endaweni nabantu abaningi. Kwezothando nje kumnyama. Mhlawumbe umuntu uyamthola nihlukane fast, imali, yabo izinto zakho uzithola ukuthi zidonsa kanzima, kodwa unalento yokumane uphupha mawulele. Uphuphe lezi zinto engizibalayo, uyathandaza, usemanzini, usempophomeni, usemalwandle. Akusona isangoma leso, ngumthandazi manje lo. Okay. Kusho ukuthi kufanele kulungise into yesithunywa kulowo muntu. Noba-ke kungenzeka kube khona nemimoya yabantu abadala kuyona inkinga. But uwumuntu obizo lakhe lokuthi ungumuntu ongumthandazi, asilindele ukuthi sesingamthola-ke lowo muntu elokhuzile efake izinto. Yebo, efake ubuhlalu, uyabo zonke lezo zinto. Manje uma uya-ke kumuntu uzazi unalezo zinkinga njengoba ngizichaza. Unalezo zinkinga njengoba ngichaza. But uyafika lapha umuntu wesuthi hhayi kufuneka uthwase. Uvumelani wena ngoba uyazazi ukuthi wena okwakho ukuthi udinga ukusuka emanzini. Khumbula isithunywa ngithi sihlanjululwa ngamanzi bese sodliwa ngomthandazo. Udinga lezo zinto. So ugobela uma uyohlola kuyena ekutshela leyo nto ukuthi fanele uthwase, uma unqena nje umphotho ungavalelisi ukuthi hhayi ngisawubikela umndeni. Nazi-ke izinto kade siyixoxa lapha ku-Facebook epage. Okay. So ngabafundisa-ke lapha ku-Facebook ukuthi siqale sixoxa nabalaleli bezulu Mzansi. I-answer siyiqala khona bese-ke siyikhipha nasepage ngoba kwalapha epage sasivulele bona abalaleli bezulu Mzansi. Yeah. Kukhona umuntu othi ngiyafuna ukulungisa into yesithunywa, ngiyafuna ukusihlambulula, ngiyafuna ukwenzani, ukusikhuphula esiphansi njalo njalo. Mhlambe kukhona umuntu ekufanele athwase ngempela njengoba sisho ukuthi zikhona nezimpawu zabantu ekufanele bethwase. Athi umuntu ngibanjwe izinto ezimbili. Eyokuqala engibambile ukuthi amandla nginawo. Mhlawumbe ekhaya akusekho umuntu ongangikhokhela. Omunye abesithi angazi ukuthi ngizophuma ngiyengaphi. Ngiyafisa idlozi lami ukuthi kube yilona elingikhombisayo ukuthi imuphi umuntu o-right. Angithi bungenamali. Angithi idlozi leli lisuke liphuma. Yeah. Uma ungenamali uvuka usebenzisa impepho kanye amakhandlela kuya ukuthi ikuphi okusebenzisayo. Okay. Uma kungamakhandlela uthatha amakhandlela amabili amhlophe nje uwakhanyise usho ukuthi cha, leli jazi engiliphuphile noma lesiphiko engisiphuphile noma ukuya empophomeni noma ukwenzani noma ukuthwasa ngiyavuma. Into elingithuma yona ithonga ngiyavuma ngizoyenza. Yeah. Kepha ngicela lingivulele inhlanhla yemali ngoba izinto zenziwa ngemali esikhathini samanje. Kukhona-ke la siye singahlakaniphi khona uma sikhuluma ngemali sibe sikhuluma nabantu abadala. Mina ukuqala ukuthenga uswidi nje uma ngikukhumbula ngesento uthola oswidi ababili,
wawukhona u-half cent bese Yes. usweta u-half cent. ngesente Ngesenti uthola ababili. leyo nojorwana esente. Yebo. Yeah, ya so sibuzeka-ke sithi-ke la uphiwa ngukhokho wakho le mali. Okay. Ukhokho wakho ayewuthenga ngamalini uswidi. Ima kuwukuthi mina ngangiwuthenga ngo-half cent. Manje uzothola ukuthi bakuphile mthwesi. Mhlampe uxoxa nokhokho wakho la akuphi u-R50 uthi uzihambela kusasa ucoshwe u-R50 wena udinga imali yenkomo. Yena ukuphi u-R50 ngoba inkomo wayethenga ngo-R10. Kusho ukuthi ukuphila izinkomo ezinhlanu. But engqondweni yakho akufiki lokho. Ngakho-ke kuyafuna i-language yedlozi sikwazi ukuhlukanisa uma sikhuluma nabantu abadala noma masisuke sikhuluma sisodwa thina esisenyameni. Sikhumbule ukuthi ngabantu abadala laba esikhuluma ngabo babephila ngesikhathi esithize. Ngakho-ke kufanele siyenze imifuziselo yokuthi imbuzi nje seyabiza u-3,000 ukuya phezulu. Ukwenzela ukuthi-ke sikwazi ukuthi masikhuluma sisigcina amasiko senza lezi zinto simane sikushaya amagoli siphumelele ezimpilweni zethu. Into yenza ukuthi singaphumeleli i-language. I-language yenza ukuthi singaphumeleli kodwa futhi eyesibili into yileyo ukuthi uthi wazi ukuthi idlozi la kini alikho la egcekeni kodwa mina ngikhulumela la egcekeni. Uma ubona ukuthi idlozi alikho la ekhaya liphumile lingaphandle lidubile njalo njalo. Lezi zinto zokuthi uyokhuluma nalo uya ehlane uyokhuluma nalo ehlane ngoba vele lisehlane alikho la ekhaya. Ukwazi ukukhuluma nalo bewazi ukuthi alikho la ekhaya. So-ke ngezinye zezinto ezenza ukuthi bese kuba ngathi asiphenduleki masisuke silokhu uzasicela. Lokhu-ke engikushoyo kuyafana noma ufuna ukuthi bakuvezele ukuthi imuphi umuntu ongaya kuyena. Akusizi ukutshela mina ngilona idlozi lakho. Funeka utshele lona ukuthi alikuvezele. Hhayi angibethembi bonke labantu engibaziyo. Ngicela ningivezele omunye. Bakuvezele. Ubese uyaya-ke. Nangona kungahlezi kuyiqiniso ukuthi umuntu omvezele lidlozi uhlezi ezoba right, akuna-guarantee. Sinabantu esibaziyo nje abanye bedlwengulwa bagobela bekhonjiwe kanjalo idlozi. Ngoba ozibuza ukuthi uma uthunywa idlozi eliphehlelwe amanzi amnyama konje lingakukhombela umuntu o-right yini. So akuhlezi kune-guarantee. But mina into engiye ngiyisho ukuthi umuntu akudinga ukuthi ahlakaniphe kakhulu yilo owuwena osuke enale nkinga yabantu abadala. Ngizama ukuveza ukuthi ezinye zezinto abantu bakithi bathwele imithwalo enzima nezinto okungazathi azilungiseki kodwa iqiniso lithi ziyalungiseka. Okwesibili kufuneka siyiyeke lento yokuthi njalo uma kuthiwa umuntu nabantu abadala sicabanga ubungoma. Akufuneka iphume izangoma ziningi kakhulu uyazibona manje. Ayifuneki lento yokuthi ngakungcono ukuba bekuthiwa ziningi zonke ziyasebenza bese sithi hayi kusho ukuthi amadlozi abuye ngolaka. Wayisho-ke leyo. Manje sithola ziyingcosana lezi zenza lo msebenzi azokuthwasela ezinye nje zenza eminye imisebenzi. Yini? Yingoba kufanele kwesinye isikhathi u-understand-e uma ukuthi mhlawumpe ugogo wakho okanye uma wakho kwakufanele athwase wangathwasi. Ngakho-ke edlozini unengcindezi ngale ufuna ukuthi umgcinele lo siko. Kufanele kube clear ukuthi uthwasela yena umgcinela isiko. Then uma usuqedile bese uvuleleka izinhlanhla-ke ziye phambili. Omkhulu wayisho lento. Ngakho-ke kufanele sikwazi ukuzihlukanisa lezi zinto. Umuntu ozoba isangoma uyazazi ukuthi noma etshelwa kuyohlolwa kube ukuthi kukhonfirmwa into ebevele yazi. Yabo. Khona enye insizwa engangisebenza nayo kudala siselapha nayo. So ngelinye ilanga incolisa ngithi shothi igida-ke ngoba phela saba ngamabhunu. Yabo so ngithi-ke kuyona uyazi abantu abadala bangase bachazeke bakubize uyogida lapha kumaNazaretha. Uyogidela abantu abadala manje ungasagida ngomnsizwa. Uyazi indlela eyacasuka ngayo. Kwaphela ama-hour singakhulumisani naye. Yebo, uzongitshela ngakusasa ukuthi yazi lento uyikhuluma engicasule kanjani ngoba uyikhuluma nje kukhona ikhehla eseliqalile ngempela elilokhu lifike ebusuku lithi lingifuna lapha.
but ukungamula Awungathi isitori uyibonile ngokwena. but ukungamula isitori sibe sifishane. Yeah. Lo mbhemu namhlanje weNazaretha kuphelele nje. Isiwasho ugcina ngesamaNazaretha ukuthi kuphela noba kungathiwa unephi inkinga ayithinte enye into uphelele lapho. Kodwa futhi isiko samile kulungizama ukuveza ukuthi ubizo luhleze luclear. Masingase nje siye kuba ngamathatha nathi. Kuyinto uqala uyihlaziye. Uyibheke kahle njengoba ngisho. Uyaya kumuntu athi umuntu nabantu abadala. Mawuzazi ukuthi nazi izimpawu. Ake ngikwenzele isibonelo, kade ngenza isibonelo la ngokuthi mawusukusinda kwamahlombe ilo muntu lo mthwele. Then usize lolo lufika enhliziyweni ngolalo. Mawukubona umuntu mayethandaza esemoyeni nezinyembezi uyazikhala. Yeah. Manje sesithunywa lesa kusuke kukhulunywa isithunywa. Kufana nawo uphupha ucula okanye lokhozi uphupha ibhanoyi ngesibonelo amasayini esithunywa. Uphupha usemanzi ibhanoyi libeke isithunywa. Uphupha ibhanoyi nje lokhoza lihamba phezulu. Kusuke kusho ukuthi unesithunywa. Njengokuphupha lezi zinto lamajazi la ukuthi la ngiphupha amajazi eZayoni. Then ngiyafika wena ungitshela ukuthi ngisangoma yabo ukuthi ayihlangani lento. But uqinisile ukuthi nginabantu abadala. Sekungenzeka nje ukuthi lento yokuthi uthi angizothwasa sozibuka wena nje ukuthi uzothola inkomo kulokuthwasa kwami. Akusekhona ukuthi wenzela mina. Sewubona Sobona ibhizinisi. benefit ke mina Exactly. Azathi omunye uyazi ngesikhathi ngisophehlweni ngangihlola abantu ngibabonela. Kanti wayekufakela izizwe lapha ezinkambeni izizwe lezi azikuhlolisa. So uhambile manje izizwe azisekho usele wedwa usobala uyabhaqoza kuhloleka kuveli lutho. Izizwe zakushiya zasala lapha. Hayi mkhulu ngicela mhlawumbe before siqhubeleke siqale sidayise olutala then sibuye siqhubele nentetho yethu. Kulungile ba. Ngosibawo. Phulaphula masibulise kwakhona ke mhlawumbe ukona usana kublack radio ngelixesha lamigama khayile umthwesi lobilo lobiza wekhret lobiza umuntu mama leduze ngoba sekhona umfoma khathula namhlanje sihlala ke apha mkhulu enqubeni igama layo sithi umxholo nengqambu zesintu sikosigaba eso apha kwimzansi talks kwizwi lo mzansi ofumana kuhle kulo 8.0 yizwa umehluko. Facebook sikhona futhi izwi lomzansi TikTok sikhona futhi izwi lomzansi ku YouTube channel sikhona izwi lomzansi ungangena futhi bese ke upressa ibell eya ukwazi unotify ngezinto ezi-uploadwayo apha ke station sezwi lomzansi mkhulu sibuyile kwakhona futhi besiqala ngezekhaya lokho ezekhaya hlala zibalule zonisheka ke we ophethe isikhiya senyangweni awenze mangabe uyogonyoza ungachithi phansi kancane. Kodwa umgonyoza kufuneka adakwe. Singaboni ngayo idakwa oqala abantu bengakadakwa kufanele aphuze ekugcineni enze njengowo. Kwayikhaya mkhulu kuthiwa alinaka abantu kuqala. Kuzojika ixesha labo babe sebeyakhe. Enze njengoNomahelelo uyamkhumbula. Hey, good. Yeah. No, but ke sekulento ukuthi siyafuna abantu be-understand ukuthi kuhlukahlukene. Isibonelo nje mthwe sikhona besikhuluma inyanga ngicabanga ukuthi iyona ekufuneka ngingene kuyona. Okay. Inyanga uyayazi ukuthi yavela kanjani labantu abelaphayo. Ngoba ngithi akathwasi ixhwele. Ixhwele lavela lizalwa ngoliphisi umuntu wayezingela. Umuntu oqala ngqa inkunzi makhulunywa ulimi ngemithi iphisi. Namanje uyabo mawungadlulanga kuleya thina sinaleyo nhlanhla sakhulele emakhaya kuzingela sakwenza siyazazi zonke izinto lezi. Imbabala mayingakazi lokhoza noma unkonka ingakazi ukugwaza uphondo la ungakazi ukuthi ubuhlungu kanjani. So babehlangabezana nezinkinga ezikanjalo ke lapha endle belinyazwa zezilwane
kwesinye isikhathi belinyazwa izihlahla khona izihlahla ezinameva ya khona omqaqongo yabo umqaqoba ya. ya So umuntu abeze ethatha ikhasi elithize lesihlahla nje ezama ukubhandisha ukuthi igazi lingaphumi, kwavela kanjalo-ke lento yokwelapha. Ngokuhamba-ke kwesikhathi bagcina abantu, umuntu ake ngithi ubaba wakho wayephisi, akasekho wayena umkhulu wakho, ya so uzogcina edlulisela kuwena ukuthi uma unenkinga kanje ubukwenza ukuthi yabo ekuvezela amaphupho. ivelapho-ke le Bakuvezela amaphupho. So yaqala kanjalo, that is why ubona yabo lo wakudla kwezinkobe, njengoba sesithi masenza amasiko kuthiwa makube khona nawo ukudla kwamaphisi. Lo wakuphathwa ngesikhwama nje, amaphisi ayigaxa isikhwama lesakhiwa ngenyamazana yetasi, kufake izinkobe, ukudla uhambe ukudla uma ngabe iphisi lo. awungafaka isibhamu Hayi, njengoba sebefake okay wabheka ugcwabe hayi ya. hayi So izinyanga ziqhamuka esimeni esikanjalo. okay Izinyanga-ke ngabantu abazi imithi ngqo. Uhambe uyayimba, uyabona nje thina ekwelusini, ake ngithi mina umuthi wokuqala engawazi umabopha. Ayithi wena uyazi ngala ngakithi ukuthi imithi uqala uyifunda ngabafana, cha, neselusa nifundisana phaya ebuluseni nifuna ukuthakatha abazali, kodwa isuke isetshenziselwa abazali ngoba uma nidlisile inkomo zingenile ensimini yomuntu, nifuna ukungashawa, nilokhuze uthathe impande zikamabopha udle zona, ubopha abazali ukuthi uyababopha bangakwazi nokuthetha, bangakwazi nokwenzani. Ngokuyokhula u-introduce kuMayisaka ukuthi hhayi manje usuyakwazi ukuvela uthathe le mpande ushunqise yona noma uyihlafune, iyona enamandla kakhulu. Uma ufika mhlambe ukuthi uma uthi sekulethi sekungasenswalo ukuthi uthe wabheka uthole ukuthi kunoswazi belibuka emva kwesicabha, iplani ibikhona, iplani ibikhona ukuthi ulokhuza. Then ilokhuza elandelayo uma uphuma lapho usuke sewukha izinduku emahlathini angithi u-introduce ngokuthi then later uthole ukuthi leza zinduku obuzikha so uyabuya usuzazi ngemithi manje ukuthi akuyona induku nje kuphela le, iphinde ibe umuthi. So inyanga-ke ngabantu abakanjalo abelaphayo besebenzisa imithi, kodwa abakubona abantu abagcina ngokuthi nje bayelapha, bayakwazi nokubethela elokhuzini emizini because kusetshenziswa imithi lapho. Into abangayenzi kodwa ukuhlola nokubhula. ugqibela ke phoso ungena kwinansika kwisiqhuselo senkomo zakokwenu ngoba ufuna zibeninzi zibane futhi uyazi yonke lo muntu ehlanganiswayo ukuthi ehlanganiswa kanjani, zeqa into eziyeqayo phaya emnyango uyaphi lapho uzohlanganisa niyothi uma kushoniwe, uma kade kushoniwe nayo imithi-ke niphalaza ngawo uma ngabe sekudlulile lokhuza. So uyayibona lento ukuthi ayivuleleke kanjani. So unabantu abazizinyanga, lowo muntu umayelela ngayiphupha imithi, ayikho inkinga ngokuphupha imithi, ahambe oyimba thina, but akushiyo ukuthi viola thwasa. Kube khona isangoma ngimile ngithi asiphuphe isangoma, asiphuphe umuntu ogcoba ibufu, asiphuphe imiyeko, asiphuphe amabhayi. Ungaphathwa zezinyawo ekugcineni lezi zokuthi kufuneka ugide idlozi lifuna ugide izinyawo zikuphathe, but nalezi ezinye izimpawu mazibe khona. Ungathi kanti uphethwe umeqo njengoba uphethwe zezinyawo bese kuthiwa kufuneka uyothwasa kanti uyabo. Kufanele lezi mpawu zibe ziningana. Yamkhulu, khona into esingayidlula ngixola ukuphazamisa le nto ufumaniseka umntwana uyafunda mhlawumbe semdala umuntu amehlo akhabovu, uyabona ngathi unabantu abadala umbona nje bovu kwala emehlweni. Lolupho olunye uphawu malungabiwa. Ayonke ingxaki. Angithi akufanele kube uphawu olulodwa, azibe ziningi izimpawu ezivelayo ukuthi nokuthi yabo. Kufanele zibe ziningi izimpawu zivele bese siyasho ukuthi cha ngempela kunjalo.
kukhona nje izingane ethi kulento obuyikhuluma esikoleni makufunda ebhodini ivele izibonele izangoma nje okanye kube mnyama nje okanye ikhohlwe nje. Kukhona naleya nto-ke olunye uphawu yabo esingalinayo labantu abadala-ke. Umntwana cha maze abe mdala uthole ukuthi noma ungaze umshaye mhlawumbe aze abe no-15, 16 uyachama uya ko-18 aze abe namahloni nayo ukuthi uchamile. Yini njengoba esukelele ucindezeleka kakhulu abantu abadala basuke befikile bemcindezela bamvakashela njalo. Ngakho-ke uwela lapho, kodwa-ke phela akuzoba ukuchama kuphela, nazi bekhona izimpawu njengoba ngisho ukuthi asihlukanise. Angithi uprofethi uJeremiya ushilo uNkulunkulu ukuthi ngakukhetha ukuthi uzoba ngumprofethi. Angithi ngesikhathi sikaSamuweli uSawuli wathi wathi uxosha abantu abanemimoya abayizangoma ababhulayo, la izwi iphimbo likaJehova lingaphinde lazwakala masexoshile izangoma. So nezangoma eBhayibhelini zazikhona, kodwa kuyahlukaniswa. Umpristi uyayishisa impepho ehhovisi labapristi ngoba ungumpristi. Umprofethi ungumprofethi. Nakubantu abadala funeka sikwazi ukuhlukanisa izimo ukwenzela ukuthi sikwazi angifuni ukuqamba amanga, lento esiyibona njengamanje yalehlisa isasasa lesiko lesintu, because lezi zinto esikhuluma ngazo ziyingxenye yesiko, indlela yethu yokuphila singabantu. Manje masihlanikezelwe kanje igcina ibe ngathi ayina direction, yabo igcina manje singazathi asiyi phambili. Igcine nomuntu mhlambi eyenzekayo kuwe ezinyeza Exactly. engaphumela obala. Uyabona umuntu uthwasa sazi kahle ukuthi kungenzeka abe ukhesha maybe kuyothwasa, kusho ukuthi uthwasela kuyoba ukhesha, yabo ibizwa kanti njalo. Mkhulu, ndiyazi zininzi data mani, ndicela singene kwezakwaphila mzimba Mhlekazi. Nakwixa elizayo futhi ngolwesithathu, so BSC zithambe ezezinda umxholo nengcambu zesedubaba. Siyabonga mfowethu Mthosi, masikhuluma ngabakaphila mzimba esikhuluma ngesikhungo sokwelapha amakhambi esintu neziwasho. Sinekhombo nje, ikhombo kamaqaqa, ikhombo yabantu abanenkinga yamathunzi, izichitho, ukungathandeki, abanye abaphuphi, mhlawumbe abanye bayawakhohlwa amaphupho, abanye banamathunzi ukuthi bafelwa emindenini yabo ngoba bangagezwa, abanye baphuphunyelwa izisu bangagezwa. Le khombo-ke isiza kuwo wonke lowo mathunzi lawa njalo. Bekhona umuntu othi nginenkinga ukuthi ngihlala ngiphupha ngibelethe ingane encane, mhlampe nginenkinga ukuthi ngihlala ngiphupha ngidla. Okunye isilwane silala naye, sinawo umuthi wesilwane wokususa, ngoba nawo ukubeletha ingane encane lokho kusuke kusho ukuthi ubelethiswe isilwane okanye isipuni. So-ke lo muthi uyasiza ukususa zonke lezi zinto ezikanjalo, uvale nalowo maphupho. Siwuhambisane nentambo manje ngoba ekuqaleni kaye siwuhambisa wodwa. Saze siyabona ukuthi umuntu ufike umsize, after 6 months umuntu uyabuya uThailand uphinde yaqala phansi. So sesihambisana intambo manje ukuqinisekisa ukuthi masuziklinelwa wasusa isilwane leya ntambo, ngoba akuyona intambo nje engenalutho ifakwe izinto. Ngeke uqinisekisa ukuthi isilwane singaphinde sisondele soloke sekhona. So sihambe sibe ikhombo uhambe naleyo ntambo njengamanje. Bese kuba khona umuntu othi nawe ekhaya ngapha kwaphehlwa amanzi amnyama ekhaya, idlozi lavalwa, idlozi lathwetshulwa noma laphendulwa. Ngiyabaphupha abantu abadala bakhulume, ngiyabaphupha abantu abadala basemanzini angcolile, ngiyabaphupha abantu abadala mhlampe balwa nami. Kwesinye isikhathi umuntu wala ekhaya kudala ashona, nimphupha njalo engazathi ungcwatshwa kabusha, ekukhomba ukuthi umoya wakhe awuhlezi kahle. Ikhombo yethu-ke kavunadlozi iqukethe umuthi oshunqiswayo ngoba impepho asiyishisi, asihlali masilungisa umsamo, siyashunqisa uvuladlozi, vula idlozi elivaliwe lathwetshulwa nelaphendulwa bese siliphuma ukuthi alizilwele lona nabalithakathile idlozi. Nesiwasho umaqaqa siyawufaka ngoba umaqaqa ugudi kakhulu emathunzini, ngoba noma kade ungaphuphi manje abantu bakini sebezovela.
bese kuba khona-ke ukhamba lamanzi amnyama la kuthiwa kuphehlwe khona amanzi amnyama la sisuke siligeza khona ihlozi. Bese kuba khona umuthi wabantu abanenkinga ukuthi baphathwa ama-ulcer. Ama-ulcer-ke ilezilonda lezi eziba la ngaphakathi elokhuzeni esiswini emathunjini. Bekhona abanenkinga umhlume. Umhlume yilona-ke ojwayele ukuthi kube nezinsumpa esithweni sakho sangemuva, kube nomoya, kwesinye isikhathi uma ethoyilethi uye kanzima kuze kuphume ngisho igazi. Abanye sebaze baba nezilonda ngendlela sebehlala ngayo. Kuze kwathi uvula igesi. Ya. So umhlume uyabulala futhi umhlume. So sinayo-ke imbiza yawo umhlume. Sibe nembiza enguzifozonke, ekuyimbiza masithi nguzifozonke kusho ukuthi nje ishaya amalumbu amaningi omeqo njalo njalo. Nokusonteka kwemisipha amahlala khona la sihamba nawo. Sibe nembiza yotshwala kubantu abathi bafuna ukuyeka utshwala. Imbiza ephuzwa notshwala. Siyathanda ukuthi kuyakhomba ukuthi abantu bayafuna ukubiyeka utshwala ngoba sibona indlela elokhuza ngayo eshesha ngayo kuphela. Kuyakhomba ukuthi baningi abantu abasenkingeni ukuthi bayafuna ukuyeka utshwala, but kusho ukuthi abuyekeki. And bancedakala. No, sigarantiyela kuyona into esithi siyayithesta, sineminyaka saqala ukuyisebenzisa. Uma uyiphuza nje sithi uyiphuze nabo utshwala uyihlanganise notshwala ngoba ngeke uyiphuze ungabuphuzanga utshwala ube uthi ufuna ukubulala indaba katshwala. Kufanele ihlangane notshwala. Okanye umuntu nje ungamthola ngesikhathi sevele sedakiwe umphuzise yona laba abangafuni ukuyeka kodwa enibonayo ukuthi bayahlupha mase bedakiwe bayamosha liyabehlula utshwala. Umphuzise yona ngesikhathi suke sevele edakiwe. So-ke sinemithi eminingi, sinezinyamazane zokushunqisa kubantu abahlushwa imimoya leyo tikoloshe njalo njalo. Sibe nentelezi yezitha kubantu abanenkinga yezitha abahlushwa izitha. La uthola ukuthi izitha zihlangene ngawe, ufuna-ke ukuhlakaza yonke lowo mhlangano wezitha, ngaba kusemsebenzini, ngaba sekhaya, ngaba kubephi. Njengoba sasisho-ke mfowami Mthwesi ukuthi ngoLwezine sesivula ithuba lokuthi noma ubani onemibuzo ofuna ukubuza something, ngaba ufuna ukuchazelwa amaphupho, ngabe ufuna ukukona umsebenzi ofuna ukuwugcina, ofuna ukululekwa kuwona, ngoLwezine sivula lelo thuba-ke usuku lonke nangoLwesine. Into esiyenza mahhala futhi leyo. Bese-ke kuthi-ke ngoMsombuluko kuze kuyoshaya isonto kuyasetshenzwa abantu abanengi abafuna ukuzothenga bayeza bazothenga. Sesiyatholakala kanjalo nasesitenga manje. Kanjalo ngalabo Maranhill. Ngobuka nje leli cala lase-Pine Town, Tshela Imnyama, Ndengezi, Hillcrest, kuyoshona kwaNyuswa. Sesisondezile nangalapha iziwasho zethu. Kodwa-ke indawo ekuyiyona ekuchazwa amaphupho okwenziwa lezi zinto yile ela emakethe, Thekwini emakethe, ibhilidi ngaphesheya kwerenki yamabhasi. Irenki yamabhasi-ke yile enobhobhobho ngoba abantu babuye ngingazi ukuthi badideka kanjani. Ngaphesheya kunebhilidi elide elinojwayelani, unyuka ngama-steps aseceleni kajwayelani e-first floor. Usuke usufikile uqonde uma ungena nje first floor kunebhodi lakwaPhilamzimba, nalapha eminyango kunebhodi lakwaPhilamzimba elikubonisa uqondene nakhona ngqo. Uvulwa ngo-8 kuze kuyoshaya 5 ntambama. NgoMgqibelo nangamasonto njengoba kuyahlolwa. Ezinye izinsuku nje kuyelashwa. Ezinambeni zethu-ke sitholakala enambeni ethi 066 007 50 43 066 007 50 43. Leyo namba kuyafoneleka, iya-WhatsApp noku-WhatsApp. Bese kuthi le iyafonelwa kuphela i-WhatsApp ithi 081 760 38 66. 081 760 38 66. Abafuna ukuthola-ke kuVerulam, Verulam, Mthongathi, Stenga, Maphumulo njalo njalo. Enambeni ethi 078 359
359 05 05 71 71 078 078 359 359 05 05 71 71. kanjalo laba kwePine Town Tshela Imnyama Maran Hill batholakala kuleli nambeni ethi 073 073 993 993 36 36 38 38 073 073 993 993 36 36 38 38. ya sitholakala lapho ke Mfokamthwesi embili yaso lumsila ngokuyalezela kwaphela mzimba awuphuma ungasizakala mangaba ukuthi usizo usuludinga sisebenza nje ngokwelapha sifani nase-supermarket asisebenzi nase-supermarket senza izinto njengabelaphi siyakwenza esikwaziyo esingakwazi loko okuzwa nje singakumemezeli la ngoba-ke asikwenzi. Mkhulu, inkosi enkulu siyabulela kakhulu and futhi noba kweyiphi indawo siphulaphula eGoli kweyiphi indawo eSouth Africa uyakwazi uba uposelwe futhi. No, eGoli makuphela inyanga soba nebranch. Ake Makuphela inyanga le nje soba sine-branch eGauteng eJoburg nePretoria. Qabile ke mkhulu. Yeah. Inkosi kakhulu siyabulela masidibana khona futhi nxa lizayo ndoda ukhona uzobe etsho kuhle sithi isitimela sothando masiyivala rhoqo inkqubo sesitsho sithi enkosi enkosi enkosi.